one day nihamba noSipho lapha endleleni nibuya esikolweni. Yo Sipho, kungcono kusasa yi-Friday sizophumula lapha emakhaya. Mara shem Samkelo kuyafana. I-weekend incane. Maye maye sayo sibuyela esikolweni. Yo. Emva kwethu besirandera esinye isigora bathi urungero. Ubhuti wami uSipho rongaphilisi kahle lapha engqondweni atshelele esigora ukuthi Yo wena sigora samapapa. Ubhuti wami uSamkelo uthi akakusabi. Ah Sipho unamanga lapha emromeni. Sigora mina azange nikhulume ramagama rawo. Hey nina bafana manifuna ukudlala nodlalela le kude. Enhle khona mfana woza la wena uzongitshela kahle lento ongitshela yona. Yona Sipho uyabona ukuthi manje uyenzeni? Mina zange nisho rento re oyishoyo mina. Hela ye mfana ngizoza la. Nivele nisondele. Ngicela ushayela ngempama. Ngifuna ukubona ukuthi udelela kanje akwazi ukuyifaka impama. Hayi bhuti mina azange nisho ramagama rawo. USipho ne ubhuti wami ro uyahlanya lapha engqondweni akaphilisi kahle. Vele ukhuluma izinto lezi eziso. Hela ye baba ngithi faka impama or ufuna mina ngiyifake. Okay bhuti nizoyifaka re mpama. Nivele nidrayise isandla sami bese nifake re mpama. Oh, all right. Buya la. One day, one day. Umama nitshela ukuthi Samkero ninoSipho ngicela nirapha esitolo niyongithengela ihluri yezicathulo niyayibona. Ya shem mina ngiyayazi. Iphi Sipho irema romjafta bekalungisa ngayo amabhutsu akhe. Ya shem Samkelo ileyo asifele siphuthume. Sivele siye rapha esitolo sinobhuti wami uSipho. Shem Samkelo letha imali ngibhadale. Ngimnike uSipho le mali. Ya shem my friend awusinike ikotlokotlo. Hayi Sipho, yini manje ikotlokotlo? Ngoba sizothenga idlu rapha. Yo shem wena Samkelo konje uyasalela idlu ikotlokotlo kanti awazi na. Hayi okay Sipho ke thenga le kotlokotlo yakho. Siyithole le dlu. Sisesesendleleni uSipho anitshela ukuthi Samkelo shem yazi ngineplani. Uneplanirani manje Sipho? Samkelo shem uyafuna ukubona umagic? Ya Sipho nikhombe lo magic roy. USipho avele athathe le dlu ayithere eplastikini. Ayidonse ngomlomo, ayidonse ngomlomo, ayidonse ngomlomo. Makaceda athi Ya shem Samkelo if ufuna ukubona lo magic ne yenza lento le engiyenzile. Nivele nithathe le dlu niyidonse ngomlomo niyidonse nomlomo ngiyidonse ngomlomo sibuyele endlini manifika lapha endlini umama anibuze ukuthi Samkelo niyitholile mara le dlu yazi nihambe isikhathi lesi eside ninosipho yo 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 ah mama sowukhuluma kanjani lapha empilweni uyaphilisa kahle mara lapha empilweni Samkelo ngiphila kahle ngiphi ipidlu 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 Samkelo yo baba wena sowukhuluma ngathi uyigundwane lapha empilweni awusaphilisi kahle nivele nahleka ilanga lonke lapha endlini kwazi ukuthi redlu yakasipho leyanibhemise yona yiyo lenidakile. One day, one day. Umngani wami uSifiso anifonere anitshela ukuthi Hello mngani wami Samkelo, eish nginezindaba ezibuhlungu. Ah, Sifiso, izindaba lezi ezibuhlungu. Manje zithini Sifiso lezi indaba ezibuhlungu? Le nja yami emnyama seyishonile. Yo, Sifiso, manje uyoyingcwaba nini? Ngiyoyingcwaba namhlanje ngo-5. Eish, okay Sifiso, nizoza lapho emngcwabeni. Asaye u-5. Sinobhuti wami uSipho lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni siye lapha emngcwabeni wenja yakaSifiso. Sifike lapha emngcwabeni wenja yakaSifiso. Ngiyabonga Samkelo ukuthi ufike nobhuti wakho uSipho. Ngicela ukuthi omunye nomunye asho amagama wakhe wokugcina. Okay Sifiso, nizoqala. Eish, inja rekaSifiso, ngicela ukuthi urare kahle lapha uphumule. Lapha uSifiso sekazosaba ngoba ayikho inja re esazogada. Baba inja rekaSifiso. Ubhuti wami uSipho lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni naye akhulume. Yo shem inja yabantu sala ulala shem yazini sala uphumula yazi ngikhumbula ngelinye ilanga ngikutshela ukuthi mina yazini ipampers ke liyabulala wena wadla amapampers kanti awazi ukuthi amapampers awadliwa yo mara wena sala uphumula ke. Sayingcwaba kanjalo inja kamngani wami uSifiso. One day, one day. Umama nitshela ukuthi Samkelo kungcono uyothenga ama-chips rawo amazambane rapha esitoro ngoba ngo-5 bathi igezi iyahamba. Ayi, kungcono nisara nifaka ifoni yami rapha echajini bese manibuya rapha esitoro nizokhona ukuyisebenzisa. Ayi mara regezi ayithandi kuhlaliseka rapha endlini. Nivele niyifake le foni rapha echajini. Nakhohlwa kurayida ama-switch. Nahamba naya rapha esitoro. Unjani sisi waphilisa kahle rapha empilweni? Eish yabona ivoice yami yabona ngiyagula yabona. Mina ama-chips rawo medium please. Niwathore rama-chips nibuyele nawo endlini. Eish mara refrure iyophora nini? Yabona lokhu kugula lokhu kuyophora nini? Bheka ukuthi manje nikhuluma kanjani. Nikhuluma ngathi akukhulumi mina ngathi kukhuluma omunye umuntu rapha phakathi. Eish nifike lapha endlini. Ah vele seyihambile regesi. Ayi kungcono niyothatha ifoni yami nije nidlala ama-game. Manithi pha azange nirayide ama-switch lapha emaplagini. Ifoni yami isoroko iku-1% kwasho ukuthi ngiyoboreka ilanga lonke namhlanje. One day, one day. Umama nitshela ukuthi Samkelo ngicela ukuthi namhlanje uyosala le kasisi Morini ngifuna ukuhamba noSipho ngiyomenzisa isitifiketi re-Home Affairs. Ngiyosala kusisi Morini muphi robhaka amafeti. Ya Samkelo nedi nize nibuye. Nivele niye lapha kasisi Morini. Nisahamba lapha endleleni. Nikhumbule ukuthi oh konje umngane wami uSifiso wanitshela ukuthi usisi Morini uyathethisana futhi uthumana kakhulu. Nifike lapha kasisi Morini. Sisi Morini unjani uyaphilisa kahle lapha empilweni or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkelo unjani? Ngiyaphila sisi Morini umama uthe nize lapha nizosala kuwe. Ya ungitshelile musu ungangitsheli into angitshelile. Hey mara nawe nobuso betswaphe hlala phansi. Nivele nihlale phansi. Manje bo sowudlile endlini or ulambile? Hayi sisi Morini azange nidle lapha endlini. Manje bo uthi mina ngiyobona njani ukuthi ulambile? Bo uthi ngiphengule na? Ngisengiyisangoma mina. Cha sisi Morini azange ngisho ukuthi wena uyisangoma. Manje phela tshela mina ukuthi bengiyobona njani ukuthi ulambile? Bekumele ngihlinze isisu na ngihlole ukuthi kunani lapha esiswini sakho. Cha sisi Morini unganihlinzi isisu please. Angithi ngiyosihlinza angisho ngiyabuza na ngiyizombi kanti mina ngihlinzana izisu na? Cha sisi Morini azange nasho ukuthi uyizombi erihlinzana izisu. Ya manje phela ungangijwayeli kabi mina ungangijwayeli kabi wena. Futhi ngifuna ungitshele ubaba wakho ukuthi wena uthe mina ngiyisangoma futhi ngiyizombi elihlinzana izisu. Ngiyadelela wena. Ngavele nazisora ukuthi benisayaphi rapha kasisi Morini ngoba uSifiso wanitshela ukuthi usisi Morini uyathethisana. One day, one day. Nihleli lapha embhedeni. Nikhumbule ukuthi oh konje umntwana lo warapha kaMekherwane uimolathile uyabhedeni. Niqhubeke nicabanga. Ah, sengineplani. Kungcono ngitshela ubhuti wami uSipho le plan enginayo. Nivele nitshela uSipho ubhuti wami lo ngaphilisi kahle lapha engqondweni le plan enginalo. Sipho, sengineplani. Yo Shem Samkelo selithini-ke iplani lakho? Sipho, angisho umntwana lo warapha kaMekherwane uyabhedeni. Umntwana muphi kanti usigumfemfe? Ayi. Ubani kanti ufororo? Hayi Sipho, anisho usigumfemfe nofororo. Nisho lo mntwana lo warapha kaMekherwane uimolathile. Oh Shem Samkelo, kanti wayi bongasho. Manje buthi iplani lokuyenzani kanti? Sipho, benithi mina kungcono sithathe le mali esithenga ngayo isinkwa, sihambe siyothenga ikhekhe, bese lapho sibiza abantu ukuthi bazongena bangene ngemali. Oh Shem Samkelo, sengiyakuva yazini, sengiyakuva manje uthi wena labantu labo bazongena ngemali ephathini yalomntwana. Ya Sipho, njalo sizoyenza imali re eningi. Sihambe sinoSipho siyothenga le khekhe lapha kusisi Morini robhaka amafeti namakhekhe. Sisesesendleleni besitshela wonke umuntu ukuthi eze lapha ephathini ka-Imorathire uzothola ikhekhe lamahara necoke yamahara nenyama nokudla konke into yamahara. Mara kumele aphathe i-20 rand. Sirithenge le khekhe sibuye nalo lapha kibo Imorathire. Sinobhuti wami uSipho simculele u-Imolathile i-happy birthday. Shem, Happy birthday Imolathile. yazini. Happy birthday Imolathile. Una 1, Eh eh una 2, eh eh una 17, eh eh una 4, eh eh. una 5. Yeah. Abantu Abantu beza lapha kule phathi yakaImolathile baphethe rama 20 rand. Savele sabacorrecta sinosipho rama 20 rand bewamaningi kakhulu. Masiceda sabaleka lapha kule phathi sinosipho ngoba awekho amacoke namajuzi wamahara lapha ephathini besibakhohlisa labantu. Yo, Chef Samkelo bhuti wami, le plani lisebenzile. Abantu bangenile ngemali, mara sibanikanga ukudla kwamahhala. Yo wena. Ah, Sipho vele benazi ukuthi le plan lizosebenza. Hayi, sesibonga iphathi ka-Imorathiri. Besiyoba yini ngaphandle kwaka-Imorathiri? Hayi, happy birthday Imorathiri. One day, one day. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku-YouTube channel yami. Kunama-video amnandi lapha ku-YouTube channel yami. Nikhuluma nge-my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Isipoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama-video amnandi. Igama lami la ku-YouTube uSamkelo Skits. Thank you ngiyazibongela. Bye bye.